Kunconywa isitebele esiphethe uSkweletu. Ngubingelele lapho ngamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo utholela khona indaba zamaskandi. Bukele emakhaya ke emva kokuthi uSkweletu engene lapha ku-Facebook wabhala ngempela ukuthi kanti lapha kwi-IGP nifuna sithenge imoto ngenkani yini. Lokho kubekushisa injabulo njengoba kade ebona istatement sama-sales angama-digital. Ama-digital iy'tolo lezo efana no-YouTube o-Spotify kanjalo kanjalo. Bukele emakhaya abantu abaningi bayesebesho ngempela ukuthi bambongela impela uSkweletu uma kuwukuthi ngempela uyayibona inzuzo yakhe ngokuba ngaphansi kwesitebele i-IGP ekuyidlamlenze Group and Production ekuyisitebele esiphethe uyena uKhuzani umfowabo. So khumbula ngempela ukuthi uyena ibone free leli lange ngaphansi kwesitebele kanti futhi kuzokhumuleka ukuthi udlelane phakathi kwaSkweletu naye uKhuzani baqala ngesikhathi uSkweletu ewina i-best newcomer. Ngicabanga ukuthi ama-award kwangama-award Angelo V ukhuphwane zakho lapho khona kwathiwa umuntu ozowina i-newcomer uzokwazi afeaturishwe nomuntu ophume phambili. Ngaso sikhathi kwakuphume phambili uKhuzani kubantu abadala kwase ukuthi i-newcomer waphumelela uSkweletu baze bakhipha-ke ingoma uSkweletu noKhuzani. Lokhu-ke ubudlelwane babo-ke basuka lapho-ke ngempela njengoba uSkweletu useze wangena ngaphansi kwenkampani kaKhuzani kwi-IGP. Kancane kancane kuSkweletu nawo ngempela ukungena lapha ey'nkundleni zokuxhumana ayibonge le nkampani ukuthi isamphethe kahle njengoba ngoDisemba ivezile vele ukuthi imphumelo yokuba ngaphansi kwe-IGP wazivezela umuzi asewakhile okumuzi kababa wakhe. Kwakuwumuzi ngempela omuhle kanti futhi nefinisher phakathi eyibuka ngempela ukuthi ifinisher kanokusho. Kulokhu ngempela kusasivezelile ukuthi uthola imali elinganiselwa 157,000 okungama-digital sales from uJuni kuya kuDisemba ngonyaka ophelile. Mukele emakhaya-ke ngehla ne-comment section sizwe ukuthi ngabe uthini ngalolu daba esengolibekela ey'thebeni. Siyabonga.